Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje imbukele ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele le bell for ama notification. So kule video yethu namhlanje ngizokhuluma ngama-teaser omkhokha ngoFebruary, izinto kumele uyilindele kumkhokha ezibalulekile kuyoke lenyanga kaFebruary. Into yokuqala abayivezayo uma-teaser baveza indaba ethinta uNobuntu, njengoba sazi ukuthi ke uNobuntu kumele eshade noNdlovu. Baveza ukuthi uNobuntu uzokwenza izinto ibenzima for umshado wakhe, njengoba ke ezobe sabhizi ngapha esayidini nalo ade yisoka lakhe uMenga. Babeke sebeveza ukuthi kunale party khona uNobuntu azozeke eqabulane nalo ade yisoka lakhe uMenga. Baphinde baveza futhi ukuthi ke uNobuntu bazomenzela umkhehlo, nawo ke lo mkhehlo uzobe unedrama yakhona. Ngidlule ngiye kwindaba ethinta uMabusi. So baveza ukuthi uMabusi uzothola ukuthi ke naye umaffectile lo mkhokha wakwaMzobe. Kuvela khona ukuthi ke uMabusi uzobeke namaphupho amabi and kunamazwi azobe emtshela ukuthi akazibulale. Baphinde baveza ukuthi ke ifamily yakwaMzobe izothola ukuthi ke kahlahle lo mkhokha waqala kuphi, njengoba ke uzodwa benaye kumaMzobe bezobuyela le emakhaya. Umbuzo nje ongayibuza wona ukuthi ke ngabe bazoqeda yini na lo mkhokha. Baveza ukuthi ke izinto izobanzima kakhulu for yena kuMabusi, uzobusho ke ukumqeda ke lo mkhokha. Ngidlule ngiye kwindaba ethinta uKhulekani. Baveza ukuthi ke uKhulekani uzoba kuyi-podcast and lo podcast izofaka ukhombisile enkingeni. Okunye futhi abaphinde bakuveza ngama-teaser baveza ukuthi ke uNomkhosi uzophuma endleleni ngenxa yomona. Aphela lapha ama-teaser ethu, ngiyobuya ke nama-teaser eviki lapho khona ke ngiyobe senguchazela khona kahle injalo nje yizo ke izinto nje lezi ezibalulekile ongayilindela ke kule nyanga kaFebruary. Cela ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.